kuxoshwe umphathi womsakazo iGagasi FM wazingane zakwethu-ke. Kuthiwa-ke lo mphathi-ke ubekwazisa abantu uma befuna umsebenzi emsakazweni iGagasi FM uma benza i-interview. Lo mphathi-ke kuthiwa kube bafuna-ke imali ukuze basebenze. Kuthiwa-ke lo mphathi-ke ubhalelwe incwadi noma uyaleliwe ukuthi-ke angezi emsebenzini, kodwa-ke yena weza-ke waphikisana naloko okushiwo emsebenzini ukuthi angezi weza emsebenzini. Uthe uma efika wavinjwa-ke ngama-security ukuthi-ke angangeni ngaphakathi kwalo msakazi iGagasi FM, umsakazo waKwaZulu Natali eThekwini. Izingane zakwethu-ke kuthiwa-ke uPenny Ntuli-ke ujabulise okwengane encane-ke uma ezwa lezo zindaba zokuthi-ke ngane zakwethu-ke u-Ayanda Melansi ongumphathi weGagasi FM uxoshiwe. Uthi-ke naye kwenzeka kanjalo kuyena uPenny Ntuli. Wathi ma exoshwa egagasini weza ethi uzosebenza, ethi uzongena ishow yakhe yokugcina, kodwa uma efika kuyona ama-security-ke amvimba. Uthi-ke naye wavinjwa ngama-security uPenny Ntuli ukuthi angene aqhubeke azosebenza-ke enze ishow yakhe yokugcina. Uthi-ke lokho kwenzeke kumphathi iloko kwenzeka kuyena, okusho ukuthi-ke lokhu okwakwenzeka kuPenny Ntuli kwakuyimiyalelo yakhe umphathi. Izingane zakwethu, ngabe kuthini ukuphawula kwakho? Asihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Indaba-ke lezi-ke zakamumva-ke zokuthi-ke umphathi weGagasi FM akasafuneki-ke kuloya msakazo-ke. Ngane zakwethu, mina nawe masiphinde sihlangane nakwividiyo elandelayo. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.